Hey yo, boom guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Umntimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala bafethu. I'm in the studio today and it's another day, another dollar. Angisakufuni. On this show, it's whereby I give people a platform to break up. If ujola nomuntu khona umuntu ongasaboni kahle naye, ubona ngathi khona into ongasayiqondi. Hayi, hlukanani ende ngitshela ukuthi ufuna nihlukane nini umlethe ngizokunika ne-address ukuthi ngidinga nini or ngiyakulanda lapho khona kini mawukuthi aninayo into ewumathotholo ngimsondeze la umlahle kade umsusele Orlando uzomlahlela lana aqede lapho simfake eTexini abuyele emuva. Asikhethi balala muntu, asikhethi muntu. But what I decided to do now, ngithe akwesondele ngapha sibe ngaphakathi because of my safety emgaqweni bese kunalokho ukuthi bayangigijimisa mase ngizama ukuzobeka izitulo zami uvela umuntu abiza abafana bangakubo lana balokhu bekhupha ibhasi ngamanje ningangijwayeli kabi kodwa lezo zinto ngisayilungisa no welcome sizobuya kungekudala. So today khona abantu abakhona abazobe benathi just to witness ukuthi abantu balahlana ngempela. We have our people. Guys, are you good? Yeah. Yes, sir. So I'm not alone today. I'm with my witnesses ukuthi babone ukuthi zikhalani. But after the break, I'll make sure that I bring in the one and only my sister ukuthi angichazele ukuthi yena ithini inkinga yakhe and why esilethe lana. But don't forget subscribe lapho. Take me to the break. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umntimandi umabuya ubambolunye uhlase. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. My sister, what made you go to Alright, we are back at it and thank you so much Mzansi. I'm on 140,000 subscribers because of you and you. Thank you so much. Make sure that you subscribe more and let's go to 200,000. But back to business, back to kasi, back to the real business. It's ngifaka my sister asichazele ukuthi kwenzakalani. Mntakama ngicela usondele. Alright. Unjani? Khona njani? Ngiyaphila. Unjani guys muhle ne? Yeah. Lovely. Siswami kunabantu today for the first time on the show ukuze bakwazi ukuthi ba witness masenza lo msebenzi lona because a lot of people they always say this and that. So are you comfortable ukuthi uzokwazi ukushare in front of all this sharing? Yeah, I think I am because singla. Solana. Singla, yeah. Okay, ngicela nje usazise igama lakho and usitshele ukuthi why silana. Igama lami uLebo wakalizo. I'm here because mina sengikhathela ngalo muntu ongihlala naye uSifundo and angisamfuni. Oh konje nina usuke eMpumalanga? Yebo. Oh bathi umuntu ahlala naye umuntu athandana naye ningacabangi ke njalo lapha eKZN ukuthi ukuhlala kokuhlala endlini. No, uma sihlalisana uma sithandana. All right, I wanted to clarify that. Yebo. Yes. So yeah. Okay, angisamfuni ngoba uSifundo I don't feel like uSifundo usesekuleague yami. Okay. Yeah, wona indaba. Okay, mina sinesikhathi sithandana. Umuntu right shame yena isaram. Kodwa angisamboni kahle. Yebo. So wena sekhona yini obabona kahle? Kahle futhi. Abangcono kabi kunaye. Yeah. Futhi bangiphatha ngcono. Hayi uSifundo man. Umuntu ukuthi uzama impilo, uhamba kancane. Mina umuntu of first life so yebo. So manje sengihlangana nezinto zegame so yena nje ngibona ngathi ngishaya ngesikhathi. So I don't want to drag him along ngazi ukuthi angisamfuni so
kungcono ngimtshele ukuthi sengiright ngaye. So le ndaba yokuthi umbone ukuthi ngathi uza slow Lara uqale uyibona nini? Senginesikhathi nyana as 6 months back, because mina nalo guy, okay, akhona abanye but this specific one ngathi kuyathembisa, so yabona ukhuluma nendaba alright, indaba zokungithengela imoto yabo ukuthi ngiyocedisela nasesikolweni. So usifunda umuntu ozama impilo, as I said. I need more. So uthanda uselivele aqedwa kulokuzama kwakhe impilo kakhulu. Uzihlezi uyazama kodwa hayi. Alright. So uthema ukhuluma nawe usifunda ukuthi you coming on the interview ucela ukuthi ahambe nawe, uye wa react kanjani on that njengoba ehleli ngale cause akazi ukuthi kwenzakalani? Hey, kuye kwaba inkinga khona, I don't want to lie, because usifunda kusumuntu othanda ukuhamba kakhulu, more especially mamtshela ngokuthi asambe endaweni so like mhlambe edrobheni and uyamthusa uyaphenika kube indaba nje eningi aphenika uguy shoot ilabantu labajwayele ukuhlala emazweni vele. Sure. Asikayi. Yes. Hlezi zeranje. Uhlezi sekasi ucomfortable nokube kasi, and yabona once you start being comfortable in a situation sasekasi it's a problem. Yes. Cha usushintsha ngempela sesiwami ngikuzwa ukuthi ukhuluma sengiyeza ukuthi hayi sekufika amakabadiya izinja zegame. Yes, empilweni you must elevate. Yes. Shit. So sisiwami njengoba uzile la angisakufuni King Ginger nangu phela usefikile uyeke lo muntu ekumele akusize. So what is it that you want to tell ubhuti mega figure lana? Usifunda ngifuna ukumtshela ukuthi I cannot be with him anymore. Angisamfuni ngoba akasekho ku league yami. Okay. It's about the league. Yes, akasekho ku league yami. Mina I'm up for higher things, like for better things in life. We Premier League kahle. Ungasho njalo, but yes, I need better things in life, and he's just not the better that I want. Maybe he's better for someone, but not for me. I cannot even sugarcoat that, bafethu. My sister sayikhulumele yena uthi ukuyibet BET Premier League bafethu, uthi yena usedlala lapha mfethu kwi PSL uthi mfethu ukhathele mfethu, uthi ngeke uthi imvela yavalwa kudala sangena kwi bet Premier League. Empilweni asambe kanye. So my sister ngathi uvele wehla kwi quantum fast wakugibela kwi Rari my brother esasondela, but sizomnika ubhuti na ithuba lokuthi asondele azoyizwela. Sisiwami ngizocela ukuthi ungawushintshi kumqondo wakhe indoda yakho mayisiyilana ngoba ngeke nathi hayi cha ngeke ushintshe, asefike kancikeje, ngeke sengiright vele ngaye, sengiright vele ngaye. Welcome. My sister seka right ngaye mfethu. Sacela mfethu usondeze undoda angene la isipulweni sokugcina mfethu. This chair, it's called the Slaghuis. Ila nqenyulelwa khona umuntu. Msondeze mfethu. Isipulo sokugcina Slaghuis. But hi khona wena. Sure. My brother. So umucabanga njengoba my sister eze nawe, umucabanga le interview ubuyitshela ukuthi yani njengoba ekutshela ukuthi kune interview? Okwamanje ngisase blank angicavi next. Yeah. So my sister kade sitshela ngawe, esitshela the way enthandana kamnandi ngakhona, another way eseniphushile ngakhona kwi relationship yenu. So wena ungathi yini oyithandayo ngaye and ungathi yini oyenjoy ngale relationship? Sibudubudu lesi. Siphala impilo sasemhlabeni. Hayi phela lona mfethu umuntu ukuthi mangiziphimbo lakhe man. Uzonenkonzo ivuke kancane. Umdala vele wena mfethu vele umuntu wamahlaya vele. Hayi cha. Cha ngibona ukuthi uthandele ukuyijabulela. Yeah, ngithandela ukuzijabulela. So what is it that you really love on a serious note so that we can ngizomnika ithuba lokuthi akhulume nawe ungathi yini oyithandayo ngayo? Empeleni ngithanda kuyena ngithola. Sure. Indlela aphila ngayo umuntu vele ngithola akusumuntu ukuthi uyafihla izinto ezibhaya ngithola. Yeah, uthanda lokho. Sure. Alright, kunento afuna ukukutshela yona ke mfethu. That's why ngilethelana and that's why ngicela ukuthi ngibe khona. So mina ngizobe ngikhona for you. Ake usho onobaba. Mina ngoKing Ginger mfethu and uhlelo lami lolo and ukulethe kulo la.
So ngizocela ukuthi ulalele ke ukuthi ufuna ukuthini. Sure. Siswami usacela ukuthi ungitshele. Hey, sithando sami. Inzima nyana le ndaba ngifuna ukutshela yona. Kwenzakala. Ngisho yakhumbula for the past few months bo complain ukuthi I'm no longer the same, and then uma ngalala nempahla ngiza nazo endlini ama gift, then ngitshela ukuthi hayi imali zikamama mziphumile lezanda zasemsebenzini and all that. Yebo, so manje bengifuna ukuchazela yona le ndaba leyo. Sana sami bengicela ukuthi ungakwadi. Angisho yazi ukuthi ngiyakuthanda. Sure. Ngiyakuthanda kakhulu futhi. So ngize la King Ginger because yazi ukuthi unesandla nyana, so kungcono makunabantu. Awu. Ibiscope noma kwenzakala. Mfethu uthixo wakhona yini? Awuthembi yazi angakanyusi for wena. Angisayikhulumela phansi because ngalinyusa. That's why ngimlethe la. Because ngeke awukwazi ukuthi ufike endlini enye indoda uzophakamisa izwi. This is my house and you gonna obey. Lalela uma isister ukuthi uthini ku. Ngisakhuluma kahle, ngitshele sisi wami. So wena sithando sami Sisi wami nawe uye kulokhu ubiza lo ubhuti ngesithandwa sakho. Kanti ngiyini? Mtshele lonke lento athi ufuna umtshela yona. Ngizokhuluma kakhulu uzomkwatisa. Ngisasho wena baby. Futhi lo ngathi unenkinga. So mina futhi nginenkinga manje. Cha, angisho kanjalo wena ngiyakudinga nje ukuthi uzongisiza yebo. So wena Sifundo bengithi ngifuna ukutshela mina la ukuthi sithando sami mina ngisakufuna. Uthini? Uthini? Umzwile ubuzomuzwa kahle ukuthi awumvimbange esakhuluma phakathi nendawo. Umzwile akasakufuni. Mtshele sithi awuthami lento ayikho ngami. Ngisasho. Kwenzakalani Malebs? Angisho wena Sifundo mana uyabona nje ukuthi relationship ayisafani. Wagcina nini ukungithinta? So it's all about tinti izinto No, it's not. It's actually about more. So bengafuna ukwenza ufeel small yabo. So that's why bengithi ngiyiza kahle and then wena manje so yangijaha, but since vele ungijaha ke thingene endabeni. Ngene endabeni sister. Iyona indaba ade ngikizwa ubhuti. Yes. Sifundo ilalele ke le. Sifundo ke mina sengithole umuntu ongcono. Yeah. Futhi ithi ngathi umuntu ithi abantu nyana. Kodwa khona lo thembisayo, yabo. Unawo ama options yena. Nginawo ama options and hey nje wena awusafiti kule league engijima kuyo manje. Cause Sifundo mina I need better nje empilweni. I feel like I deserve way better than what you giving me. Cause uthini Malebs? Sifundo ngiyabona yazi mara nawe Sithanda lokunelisi ne? Sifundo. Ngakhali Sifundo. Angeke ngidle uthando Sifundo angigcoki. No mara nawe uyabona ukuthi ngiyazama mfethu. Hayi ukuthi ngihleli ngiyazama. Okay, le watch ngigcokile ngithenge ngothando. Le mpahla ngigcokile ngithenge ngothando. Angithenga ngothando. So it's all about money ne? Yonke into engikenzela yona kahle wena uyibona niyashabalala. Sifiso uyenza izinto hayi baba. Usongibiza ngesifiso manje. Siswami. Ngibiza ngosifiso. Ngoba ngathandi bethu. Malebs akwenzakalani kahle. Ngiyaxolisa shothi usifiso yilo musha. Yebo, ilo uthembisa. Uthembisa. Ngakhali bethu, ngakhali uthanda. So Ngamanyala lawa. Uyambona so uyakwadi ngicela ukusondela lefu. Akakwatile siswami nothi ukuthi uyakwata nayo ama emotions. Maye wena emveni kokuthi okay ngihlale nawe siringe soyithi uyedladleni. Wakhetha ukungiletha into ebenqena mfowethu ukuthi wena ubuzo. Angisho yazazi ukuthi unesandla. No, besides. Yeah. Yena vele une soft tongue mara phezulu lokho unesandla. So that's why ngimlethela. Isandla la isivumelekile ngoba once wasebenzisa. Yabona masacela ukukhala so the next thing ufunela umama wakhe ubhuti wakhe umalume wakhe nomkhulu kamaluma ifamily yakhe yonke iyaza lapha izorasa ngisakhuluma angisakufuni mina. Yeah. Angisakufuni, I need better empilweni yami. No, yo. Yo hayi. Uyazi ukuthi wena impilo ungena kwantwana. Sis. Baby, lento yinto ukuthi ngicela ungasangibizi baby because I'm pretty sure usifiso angitsheli lokho.
ngeke emveni kwayo yonke into engiyenzile mina for wena then ngoba vele Okay, should ke ngibeke kanje ke. Ibeke sisi. Should angisaneliseki la kule relationship. amanyala lo ngitshela wona wena Sihlala. Ugcineni nokumthinta sona. ungenapho wena ufuna ngithinte wena Hayibo. hayi man ungangitshela udodwe ucheri wami lo wena ngitshela udodwe yazi Kwakucheri wakho. manje wena ungenapho wena ungenapho Yambona ukuthi vele une-anger. kahle wena mali ebuzona uyithathaphi yonke lento lena Mara une-anger vele. so wena uyithathaphi yonke lento ukuthi i-relationship yami nawe iyapublicize nje Uyabona kube besikhona ukuhlala phansi mina nawe sikhuluma. Yazi lo mjito lokhu yangifaka njalo kule ndaba andangene ngiyithulele mina. Indaba mfethu lokhu. engingumjinta ngivuma amanyala No, indaba ize ngami. Yena phuma ku indaba ize ngami. Isengayi indaba ngitshela uye yonke lento mina. Akasakufuni kanti wena phathi indaba unga-understand. Angisakufuni. Like wena awuyele into yakho wena Accept hamba uqala phansi mfethu. ini Accept uhamba uqala phansi. ayikho akwenzeki lo sofa silahleni wami nanoma kanjani wena ungangeni indaba yami naye Hayi bo musilokhu ungikhomba mfethu. Yabo, should uye wangitshela wena but Ginger ngitshela. Uye wangitshela wathi mina akunala ngiyakhona. Ukuhlukana kwami naye ngizabe ngingena ngapha. Angeke ngifuna ukukutshela ke mngani wami lalela namhlanje ke ngikutshele. Yabona mina lo mawukuthi uyaqhubeka ulandelana nalengane lokho. Vele should nentambo ayifiki kuparafini. Lokho wenza ini? Mawukuthi uyaqhubeka ngizofika kuwe njengephupho elibe ebusuku. Uyothi mawulele uhlala ubona. uzizwa unjani wena Ngizizwa ngiya right. jabulile ngayo into ecedile Akasafuni umhlaba angisakufuni. Ufakazi entweni yakho. mpethu umjida wena Ngiyumjida angithi usazama. manje Uma lesisitutheni usacela ukugijima nawe. awuyenzi into kanje komunye umjida mfethu Yabona makaqeda ukukhalula umamakhe lo makaqeda ukukhalula umamakhe noma ifamily yakhe yonke Angazi awukhuza indoda yakhe lokhu yangifaka endabeni. Ungamfaki kunini uthe uzongishada mana mfethu khona manje bangithembisile mina indawo zami ziyahlangana futhi uthungise uzostroy mina sengiright ngawo mara mali understand hayi kudala ngi-understand since sihlangana ngi-understand awume wena kantini mayo since sihlangana ngi-understand hayi malebza sithando sami ngizopopa yazi manje sengihlangane nabapopile wena kunini uthe uzopopa ngugirl nami I have needs sengifile njengoba uzongibona ngifuna abanye so sengifile sithando sami mina sengiright eyazi ukuthi sekumaduze nje ukuthi vele Indoda ikhali futhi ukhala sule nyembezi. ungendawo wena ukhala ukudlula mina unamamuthi ukudlula mina nje yonke into yenza ukudlula mina ngidinga nje indoda yamampela mina indoda khona yiyo le Mfethu musukungifaka. Wena mfethu wena ukwazi ukuyilwela wena. Ngidinga nje yazi nje indaba zamathathu emuntwini uyayibona nje le ndaba umuntu ozimele hawu yini ngifuna nami ngiyofaka amathathu angeke afane nalawa enginawo lawa kaJinja ne kumnandi cha ngifuna umuntu othe ziyakhipha ziyamboroma cha mara akusekho mnandi vele nawe uyabona mara babe asingaforce sithando sami leso kwaku kahle kwenzakalani lana anishoni iBioscope noma kwenzakalani is this a prank noma yini ngizokuqomisa ngeqolo phansi wena mfana yabona dasha ngakhulumi nawe endlini because uyarasa uyakhala wenza yonke le misholo upaquza lana ucabanga ukuthi ise stage sezokuqomisa ngeqolo phansi iyakutshela ingane isakufuni kanti yini akwenzeki lokho hayi bona kungizogolozela lo kwenzeki wena kathi lokhu ngigolozela wena yabo kube bengisasemgaqweni buzobona ukuthi bengizokwenzani yabona kube bengisasemgaqweni yosindela ukuthi nginama security yini lo cherama asimbuza ukuthi wangisa nini ku table for 2 ngise ngani uyabona ukuthi wayengukudampa so kahle uyabona ukuthi wayengukudampa ushilo lentana ukuthi impilo yakhe mina ngizotonisela nini isitulo bathi babe hlala phansi uyathakashwa noma nami ngifuna ukuvulela umnyango wemoto bathi babe hlala ngena mina nawe sihlezi siphusha ama-wheelbarrow sokhelela amanzi at least ngakhathala I have soft hands
Last bengiphuma ama-cons khona la ila ma-wheelbarrow yasekile. Bheka. Sebanginakekelile sengiright sengipholile. Cha. Yo. I'm not made for a hard labor and wena ufuna ukungenzisa hard labor ekini. Asekindaba zama. Mama wakho ufuna ipapa the whole day. Awungishadanga mina. Mina awungishadanga. Love. Dali, my dairy milk. No. Sister so right ngayo. Saya expire dairy milk. So right ngayo. Ngisamfuni. Ayikho le. Angisakufuni. Kunezinye izinto ekumele ukuthi uyi-accept. Angisakufuni. Uma isister bezokutshela hayi ukuthi bezokubuza. So wena kumele ukuthi uzwe. Yabona into once ngangena kulento ema relationship ngangena umuntu wesithathu ayikazi yasebenza. Umfakela So umuntu wesithathu. Fako uye nje na. Angisho bekafuna vele wena nalezi zinto zakho lezi. Le yena nezinto zakhe ngibabizela ukuthi wena uyazazi mangihlangana nawe uyazi ukuthi unjani wena manje ukurasa kuphela uyazazi ukuthi unjani that's why ngikutshela ukuthi ngikulethela cause uyazi ukuthi unjani mawusendlini wena unolaka hawu unolaka futhi khona into eyenzayo ngobuso nje makasaqalile lezi zinto zakhe umbone nje ukuthi ngathi ukhozest futhi nogogo yakhe akangithandisisi kahle all right hamba naye nogogo wakho hlezi uchuza yena over mina vele angazi ukuthi ngiyenzani manje ithwe emakhoneni nogogo wakho mara hamba naye ngi right nang right okay ngicela 200k manje ukuthi ngikhona ukusuka la ngigibele ngibuyele emuva yini ngiyodlani mangisuka la okwamanje usazama ukumtrap noma uzama ukwenza no I'm just showing you ukuthi ukudampa umuntu ngoba akuphi stability it's a valid reason yebo Futhi miyeke it's a valid reason ngcono wena how do you think I got the job engisebenzayo manje ngcono sikhambise phezulu so abanike ingcoza kahle kahle kwenzakalani wena malebs mina I'm a go getter futhi I'll do whatever ukuthola lempilweni ifunayo and when you just not it mina so no hard feelings I'm be brave because ngeke usahamba naye sizombuyisela ekhaya cha kodwa uyaphuma lana manje ngoba akasafuna sister so right ngayo right okay say right ngawe mfethu awusena ntombi usuzobe shimani welcome makahamba akhalele kugogo look kwenzakalani bathi phunywa kanjalo ke la ekhaya phunywa kanjalo vula lo mnyango lo yeyi usuphaquza lapho njengenselesele wena yeyi wena hayi makahambe nje yo hayi yazi uzomqhobula ukhuzana sisiwami kodwa umgqilaze kakhulu lo mfana uyaphanta lo mfana lo angifuni yona le ndaba yokuphanda ngine problem nendaba yokuphanda kodwa lona ngoba wena ngathi ni opposite umthathaphi une energy lona cha shame energy yona unayo makakhuluma kuphela futhi ispringbok cha uspringbok nje ngomlomo akwenzeki nje next empilo yakhe so wena asikhulume ke uyangiblame mina ikuthi sister mina ungitshelile elwathi usunama options so yena ubengena option akayifuna phela angimwalisi akahambe khona la khona ugela omunye babhekana naye ngestrata sakhe babhekana snacks nini ngathola efonini yakhe cabanga nje cabanga so mina should stay for that Mvokadla mina bengicabanga ukuthi uthatha usisi nimfake ebhasini nimbuyisele ekhaya vele into engingayi understand nje ngeke ngihlalele I need better nje empilweni and he's not better hayi ukwatile yani nibe careful naye nidlule lapha egarage nimtsekele ijuice ehlisele lo laka utshela ama security ngidinga nje abantu abafana abazi ukuthi umuntu osifazana uyatotosiwe uyathengilwa namajuice angacelanga yena mangimcela ijuice mela yongizela nama fusion cha yo ama 100% zawathola nini ketini ningangiphoqa kube 100% Shop naye bazongidampa ke ngoba ufuna imali kwenye indoda. Ambani? Fake ibhasini. Ambani? Sengibongile ke. Siswami siyabonga. At least usitshele nje mawukuthi uyaqhubeka uyakufonela and then soyilungisa into zakho. Ithi ngikudedele welcome mambesi sisake right.
akekho right ukwatile no ya ningaphuma yapho mani konke engaconnect lo mfana lona waba nenhlanhla wathola lona shuthe lona emetholwa lona naye ngazi ukuthi umtholelwe abaphansi noma abadala wakhohlwa kumsebenzisa ngenonzolo walala emsebenzini lo utheme phaphama emsebenzini esebona ogabadiya wabona ukuthi lento beyinika lona ivaluable ikanti lo usarelaxed usagxile kulento ngoba wazwiswayo namhlambe 3 4 or maybe one time ngoba kade bagcina nokuthintana mfundo olukhulu namhlanje mawuthola ithuba empilweni lisebenzise msebenzise ngathi kade walamba use your chance mvumelana namba fethu King Ginger Cream de la Cream kana sethi indovu about that time it's going crazy angikho phela ngedwa bekhona nabantu lana for the first time in the buildings take me home hey yo boom it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi umtimanje umabuyo bambolunye uhlasa welcome to Alvisako Full on this show is where I give people a platform to break up no way break it up now what made you go to ayiniyasho ukuthi iBhayibheli lishisa mkhulu hayi no ayiniyasho uyasho ukuthi iBhayibheli lishisa inkinga usekhathele yesenge